Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ngiyanamukela nonke, ngibonge kubantu abathi uma bebuka ividiyo besubscribe. La ekhaya kuningi okutholakalayo ngaphambi kokuba ngiqhubeke. Ikhona incwadi yamaphupho i-400, WhatsApp nje inamba lo ibona ebhaliwe. Khona igobandlovu, khona insipho yobulongo, ikhona i-turmeric soap, kuningi nje. WhatsApp inamba, usitshela inkinga yakho, ukhona umvusankunzi. Ake ngiqale-ke ngalokho engithe sizokhuluma ngakho. Ukuthi baningi ababuzayo lapha ey'nkundleni zokuxhumana bebuza ukuthi ngabe lokhu kwenzani? Kungani abantu abaningi bekuthathela phezulu? Kungani abanye beze benza insipho zobulongo bethi hawu gezani gezani? Yize-ke abanye becasuka bethi hawu suke sekwenze njani ngempela umuntu egeza ngobulongo. Ake nje sikhulume ngokubaluleka kobulongo, ukuthi ubulongo bubaluleke ngani. Ngoba abantu bake bekuhlanganise bexove bexova nobisi, amaqanda, usawoti omahadla, umlotha wasekhaya, bekuhlanganise. Bakwenzelani na lokho? Ukugeza idlozi. Kubalulekile ukuthi idlozi uyaligeza, mhlawumbe ungenza nje 3 days kulandelana, mhlawumbe ekuseni kakhulu uhambe emfuleni emanzini ahambayo ukwenze. Mawukuthi uyakunqena leyo process-ke ngoba abanye bathinde kakhulu, abanye ubulongo ababuthandi-ke ukukubuka nje. So ungasi-inboxa sikudayisela insipho yobulongo i-R100. Igeza idlozi, ikhipha isichitho, kuyenzeka nje ube nesichitho noma ube nezinto engathi ziyakuhamba. Iyasiza ukuthi ikhiphe isichitho. Iyasiza futhi ukuthi uthandeke phela nawe ebantwini. Iyenza ukuthi uthandeke ebantwini, icacise amaphupho, kucace nje yonke into. Iqede namaphupho amabi. Uthola ukuthi omunye unokuphupha nje into ezimbi, uphupha kabi. Uthi omunye mhlampe-ke unokuphupha amaphupho angacacile, mhlawumbe uphupha kabi. Kuyasiza-ke nalapho. Siqhubeke. Mawukuthi uvalekile, kuyasiza ukuthi uvuleke, kuvula okuvaliwe. Kuyasiza-ke futhi uma ufuna umsebenzi, kuyasiza nalapho. Nama-customer angene kakhulu, kuyasiza ey'ntweni ey'fana nalezo uma ukuthi ungumuntu wena wani webhizinisi. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi nawe le nsipho uyithole. Kahle kubalulekile ukuthi wonke umuntu abe nayo. Ukhumbule ukuthi siyatholakala ey'nkundleni zokuxhumana ku-TikTok, Facebook, YouTube. Nansi-ke insipho yobulongo u-R100. Nayo inombolo ithi 060 876 6467. Okwakho ukuthi usibhalele sikuposele ngophepha okungokwakho. Uma ukuthi uyanqena ukwenza ngale ndlela yokuthi uyele emfuleni. Abanye-ke bake bekhala ngokuthi hawu mina ngiselokishini, akukho mfula, akukho bulongo. Ubulongo-ke mawukuthi uyakhona ukubuthola ungagezela emva kwedle ekuseni. Uma ukuthi awukhona ukubuthola ungangi-inboxa ngikwenzele insipho, ngoba insipho ngiye ngiyenze sengibona ukuthi abantu aba-odile mhlawumbe bawu-20, ngenze noma ewu-30. Ngiyabonga kakhulu, usungasithinta-ke nawe kwinamba ebhaliwe.